Umuphi umsebenzi wakho wenzayo? Kunzima ukusho lokho kodwa I think manje I have to come clean to you yabo. Ukuze sizokwazi ukuthi siqhubekele phambili nama-plans ethu besikade sinawo yabo. Okay. Mina eSydney nje ububona bengihlezi ngitshela ukuthi ngiye-Sydney. Ngisebenza mina ngomsebenzi wokudayisa ngomzimba. Lokho ngibekezela mina ngibekezela. Ane ikhekhe lakhe ngathishu. Ulobu fake ukukhala ngithule ngenza ngathi angiboni. Kodwa wena namanje uyoqhubeka ngeslim. Kuyafana nje nawe unelisi nje. Angizwa? Kuyafana nawe unelisi. Ayizwa ke lento le. Ndlela zonke nje emalini. Embedeni nje uweek. Useless nje kahle. Hayi sis kodwa nawe ngikubiza ngikubiza lothu yo ngijudge sorry. Ngenza njani? Ngenza njani into enje mina Swami kodwa nawe. Ngenza njani? Cela ubuza ukuthi ngenza njani imali yami engaka lo. Ngijwayela kabi. Awumbamba. Yo, wena. Yo. Wena sibamba lo muntu mfethu manje usudiniwe. What's good? What's happening? It's the one Mr. Boss, aka I see the sharpshooter, and I'm back again with another badass episode of Sikipaizi Visuals. I'm Cholo. As you know, when you see me on your screen, I'm here to do what I have to do because at the end of the day, people gotta get help, and I'm here to help. In today's episode, we're just gonna find out some relevant about the Baningi. It's a lot happening. Hopefully, we're going to find our couple that we're gonna get to interview. It's yazi nje awufuna uphuthelwa. Akuse asikabe samosha isikhathi. Asibabheke. Mashe. Seems like usuku lethu selivelela sheshe laqala. Khona sibabonayo ngapha, ukuthi babo naba abanye ngala. Siqale ngakephi? Siqale ngapha. Seshilo. Yeah. Oh, it's a wonderful day. Oh, yes. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh, yes. It's a wonderful day. When Jesus died, Jesus. Sanibona. So niyaphila bafethu? Hayi, igama lami ngumcebisi wamabasi Sibongo. Qhamuka kuhlelo iBlack Life TV. Sicabanga nje ngiphi isikhathi senesincane bandle manje ngiphazamisa. Ngicela ukuhlala phansi ngichazele ukuthi indaba amakhamera emangaka. Sicela ukuhlala phansi ngichazele ukuthi indaba amakhamera yani. Sicaba bafama mic phezulu. So, ubafuna ngihamba nawo uzofama mic iproject lami. Yeah. Bese ngihlala la phansi ngichazele ukuthi wathi ngifasa ngihlala phansi. Ngithatha ngimchazele ukuthi ngenzani yini indaba lamakhamera yabona yonke. Bafethu angilithola igama lena sicela nje ukuqala ngawo before ngize ngendabeni sicela ukwazi amagama nje. Hayi mina bafuna ukulinda. Yeah. Okay bafethu. Wena sisi welcome. Nguzandi Ngwadu Sibongo. Ngisuka eOverport kuCrescent. Okay. Mina nje bese ngisho ngicebisi amabasi Sibongo sola uBlack Life TV. Yes. Ngabe nake nezwa ngaleyo channel. Yes. Ayisezwa ngayo. Very nithandani vele. Sithanda isikhathi It's more than 2 years now. 2 years? More than 2 years? Hayi wena hlangana kanjani kaza ingixoxeleni? Sahlangana khona lapha eSydney. Sydney. Kwenzakalani ukuhlangana ngoSibongo? Khona indlela ekwenzayo. Uhlangana uhambe emgaqweni no? Cha mina bafo ngangibuya emsebenzini ngaleso sikhathi ngisasebenza yayibona. Yeah. Sanda ngisebenza ngibuya emsebenzini ezikhathi zantamba mhlawumbe I think kwawo past kanje.
ebusuku. So ngayobona intokazi engithanda kakhulu ngiyazi nje ngiyazi ubona usisuke awusisi ngiyambona ngizophambana naye robot. Ngingamkhulumisa yabo wegoye kahle njengoba umbona ngisho ngeke ngisachala yabona nje wangichaza awusisi mina vele ngihlala khona lapha esikunene ama-flatini base ingxoxo qhubekela lapho washintshana nama-numbers. Okay. Nawe sisiwachaze umbono mfowethu. Ya ngachazeka sho inkosi yami. Ngizwa. Yakhetha. Awakhetha. Love at first sight. Ngiyanizwa mfowethu. Ngiyajabula futhi ngazi ngeke kakhulu njengoba ngisashow iqhinga ka-Black Life igama leshow yami izifihlo. So bengicela manje ukwazi kule couple yami enhla nje ayikho mhlambe bafo imfihlo khona mhlawumbe ufisa ukuyitshela. asina imfihlo mawuna imfihlo angazi. khona into yazi siyabonga ke Black Life ngwazi kakhulu imosha kakhulu imndeni yabantu. Okay siyabonga bafela usihambela maningi amakhaphula khona mhlambe ngiyabonga ukwazi bafu ngiyabonga ukwazi Ohlala phansi. Cha bafo mina ngisacela usuku lapho uhambe Ngiyabona amakhaphula mzwana ukona. cha angekwazi mama unali cha inkinga ukuthi bafo isikhathi sami imali yami ngikhipha umuntu wami lana azofika namakhamera niyashutha la Zokunika imali bafo. imali yani bafo ngifuna imali yakho mina ngizongimoshela nje isikhathi sabafu ngiyakucela bantu inhliziyo enhle Ohlala phansi. ngiyacela futhi ukuthi uhambe namakhamera akho or ngoba phela lento angivumi bafuna ngalobe futhi niyenza lento le angithandi Ohlala phansi ungeke ithuba. okay Wasela kanje bafo. Ujwayele ukulanje vele bafo. Akekho nje. Ohlala phansi bafo. oh shuthi usenzisa inkani mama sambe uthi kanjani futhi uzobona shintsha indaba Phansi bafethu ungahambi. Ohlala phansi zali ohlala phansi. shuthi Ohlala phansi bafethu. ngobani bafu ngoba ngiyashutha ayikho imfihlo nginayo mina Okay kulungile. khona unayo imfihlo Ayikho kunayo. Kulungile sodlulela kwenye into ohlala phansi. Ohlala phansi. Sodlulela kwenye into. ay bafu Imayelana nayo. imayelana nani leyo nto le Phansi ngicela. Ohlala phansi ngeke ithuba ukuqhubeka kakhulu. cha bafu kodwa kubo bonke labantu uzokhetha Uzokhetha. sini Khetha thini? Siyeza nakubona. Siyeza nakubona. baningi buka phela Yini walo kangaka ba? cha angilwi bafu nginga ukuthi isikhathi engisiyoshela isikhathi nje Siyahamba manje. Bempela ukuhamba nini requestela mase. Si right na imoto sihamba ngayo. Alright. Kodwa ke phela ke xa sihlale phansi sikhulume sikhulume. bafo indaba zemfihlo kuthatha isikhathi singakanani nento yakho ngempela Ukuthi nje ngizama ukubheka ufuna ingasithana naye imfihlo sithi sisithe yena ngana imfihlo. Ngoba bese ngibheka neyakho ukuthi wena awunayo imfihlo yabo. So in order ukuthi sibe neclosure yabo sibe nokuthi hayi vela utholanga lutho hamba yabo yeah vela ayikho into ozoyithola bafudla vela sihlale phansi ke sibheka ukuthi ayikho into engizoyithola singaze sefonini mhlambe vele because efonini kuvele okunye uthola ukuthi sizohlala phansi sikhulume kuvele okunye uthola ukuthi mhlambe worse than this but ekugcineni kumele waziwe because awukwazi uthola nomuntu onemfihlo futhi asibe realistic kodwa siyibona labantu abanemfihlo babami alright sicabanga ngibona amafoneni ngibheke nje ukuthi ayikho mhlambe etholisana noma mhlambe engenza ukuthi kube imfihlo yami ngishiye emotweni bafethu musawenza njalo Sorry. sathi ngoba Cishini. sibone yami ngikhohle emotweni ngempela uyi-on nje ifoni uyena ophethe ifoni kodwa bafa ngibona ukuthi Khona ngakuthola la ku. ngiyamthemba ngiyamnikeza sothi ngivule awayivula bafa izathu khona yini kanti wena okufihlayo akukho so hayi unqabelani phakathi ukuthi uvule ifoni Anginqabanga. uthe Kodwa phela angivumi kwamanje. ngoba uzofumaneni Black Life uyayimosha imndeni. yini engamosha la efonini bafu angazi nawe wazi yini mina le yacabanga ukuthi ngamosha akukho unqabelani phone ifoni yakho Ngoba ngifuna sihlale la in peace. Wena uyifuna peace? Futhi angeke ibe khona ipeace mase kuvula ifoni usho lokho sisi Cha ngisho kanjalo. manje Ubeka ngenye indlela wena. Nabe engayibeka ngaleyo ndlela. uchaza ukuthini because wena uthe ufuna ube nepeace futhi mawavula ifoni ipeace ayisekho Yes. cha shothi khona imfihlo khona ke la zalu Ayikho imfihlo uhlakaniphile uyayibona lento ngibona sithini siswenzakalani Ayikho imfihlo khona. khuluma nami nobhuti athole ulo iclosure
Okay, azini dal alumnikeza ifoni enza lento ayenzayo behambe la ngoba ayikho into abazoyithola. Icishile ifoni. Kanti i-on bafumonile nje. Why ecishile? Asemba Icishile. I-on le phone bafu. cela ukubamba ifoni angisakwazi ukubamba ifoni yakho mina manje. Ngibole ifoni yakho. Hawu. I-on nje ifoni first. Let's alana before. Ngenza kanjani size uzongivulela ngibheke noma uzo whatever mhlawumbe lo ubona ukuthi ngeke ezomosha ipiece la. Okay. Khuluma nami. Khona imfihlo nayo yebo noma cha. Ikhona enginayo. Hawu. Manje ungiqambelani bafana ngapho? Suza futhi ufuna Bengilinde sesifike isikhathi emafonini. esi-right ukuthi ngimtshele. Enjengani? Ima sorry ikupho ngcono ukuthi ngingene efonini noma uyisho lempilo. Ngcono ngisho. Yindaba ufuna ingene efonini? Usuyajula kakhulu efonini. Oh. Ngcono meyichazwa yimina mhlawumbe uzokwazi ukuyi-understanda kangcono. Oh, okay. Awuchaze ngilalela Ntombazana. Linda sana sami ngathi uyazi ngiyakuthanda. Yeah, nami ngiyazi ngiyakwazi lokho. Waqama phansi wathi uyangithanda manje. Yini imfihlo nayo? The first time ihlangana nawe lapha eSydney Yeah, ngangisemsebenzini wami engikwenzayo. emsebenzini. Umsebenzi mina ngazi ukuthi uyasebenza nje. Muphi umsebenzi wakho wenzayo? Kunzima ukusho lokho kodwa I think manje I have to come clean to you yabo. Yeah. Ukuze sizokwazi ukuthi siqhubekele phambili Okay, nama plans ethu besikade sinawo yabo. Okay. Mina eSydney nje ububona bengihlezi ngitshela ukuthi ngeSydney. Ngisebenza mina ngomsebenzi wokudayisa ngomzimba. So yonke le mali kade nginiyayo la njalo ukuphela inyanga bengiyithola khona emsebenzini. Oh, shothi wena sonke lesikhathi wena udayisa nomzimba mina ngihlaya iSydney yonke. Bafu. Ngiyabonga ukuthi ube khona la. Ubuzongitshela nini wathi kuthiwa yenzeka ngayonke ke lento le. Uzoshona ngempela sisomda la. Bengisalinde isikhathi esi-right ukuthi ngikwazi ukuyikhuluma ngayo. Cha shem uyangixhaphaza. Uyangixhaphaza inkosi impela. Uyangixhaphaza. Uyazi uyangixhaphaza. Ngaxolisa sithanda sami. Ima ngihamba nawe yonke. Ngimosha imali zami ezingaka ngimoshela wena kodwa wena untshela udayisa ngomzimba iminyaka emibili yonke. Ngaxolisa sami. Xoyehlisa umoya. Ngehlisa umoya kanjani? Unyuswe yini? Bangalula ukuthi ngisheshe ngitshele ngoba ngase ngikhethile nami. Okay, why ungabe ubhuthe vula ifoni yakho? Yini engifihla? Ingoba bengifuna ukuthi ayizwe ngami ungayibuki efonini. Shothi kuningi ngingakwazi ngawe. No, mina ngenza ama-hookups kuphela. Ngidila nama-hookups kuphela. Yizwa nje. I-hookup into kanjani mhlawumbe siswami sithenge phakathi. It's whereby uzohlangana nomuntu like online and then mase niyaplana ukuthi nizohlangana nini mase ni-exchange imali wena uzodayisela mase imali into kanjalo. Oh. Wow. Deliver. Yes. Cha. Yazi uyakwazi ukwenza Ntombazane yabantu. Yaxolisa. Imali yami engake ngimoshile. Bafo. Ngiyenzela wena yonke into. Wena ubusiness for mina ngisiyena umuntu amafoni bafayebo leyo nto leyo. Le zinto zami ifoni hayi njengoba uyibona lapha emotweni nje ngishiye ngeke angisiyena umuntu amafoni. Nangi umuntu amafoni. Ubizilana ngathi unezimfihlo. Kodwa bengingakutshela ngo-Black Life yabona manje ukuthi sekwenzakalani siyaxabana. Cha, siyaxabana. Cha, ima uba lo Black Life wakhona. Man, ube lo Black Life wakhona akazi ube khona. Wona indaba nepeace ubhuti kumele abe at peace ngawe wena ukuthi lento oyenzayo. Cha shothi mina silima mina kuwena. Cha bongesona. For 2 years ngisilima mina kuwena. Cha bongesona. Ngini ongitshela ukuthi uthi nawe imali okuza nayo phela it wasn't enough. Wasn't enough but I was trying. Bengangidekisa ukunika khona. Wow. Ima busu le business lakho busu lo msebenzi busushaya for how long? It's more than 3 years man. Wow. Singahlangana ngisho ukuhlangana. Mina ngihlangana nawe why ungangitshela lokho? Ukuthi bengisaba ukulahlekelwa wena. Usaba ulahlekelwa yimina. Awumtsheli ngani from the first day imhlangano? Hayibo. Wawushila ekuqaleni uthena ngoba nakho wambona wamthanda. Yes. Shothi mina slim. Shothi mina slim la. Cha usona. Ongixolele. Shothi mina slim ngempela la. Hayi bafu ungalibela ungivimba bafu angeke ngenze lutho bafu ngiyasondela kumuntu wami ufike ehle naye so2 indaba esengisondela kuyena kube inkinga bafu
ungangivimbi bafo. Wahlehla manje ima sengisilwane kwena. Ukuthi Sondela. usadiniwe. Ngidinwe yini? Umoya qala. Ngehlisa umoya kanjani? Sondela Ngiyazi kodwa ukuthi le ndaba zinhle kwena. Okay, wena ufika lo bhuti lo. Uthe wena unamfihlo kumina. Phela bengilinda isikhathi right ukuze ngikwazi ukutshela. Ukuba ngafika ngalo bhuti ngabuza ngitshela nini? Bese isikhathi esirathi awusitholi. Yo, Over 2 years isikhathi esirathi awusitholi. ubuza ngitshela nini? Ayikho lula phela lento ukuyikhuluma. Akukho lula akekho umuntu ongaba free ukukhuluma ngalokho. Cha nje shemu ngixhaphazile. Into engake ngisengikwenzele zona. Sakusa Ngiyakhokha irent mina bafu. Sengize ngaphelelwa umsebenzi ngenxa yakhe lo. Ngenxa yakhe lo. Bafo. Ungeka bafo. Into eyenzakalayo ungenza islima lo bafo. Yonke into ngenza izinto eziningabi ngaye ngisacrificeile ngaye ngaze ngaphelelwa umsebenzi. Kodwa yena uzongibonga ngani ngokuthi yena uzodayisa ngomzimba. Uzodayisa ngomzimba. Indaba ungenza islima wena. Ngiyaxolisa. Uxolisana ozalani? Cela sami sexoxela endlini lento. Sekuxoxela endlini hamba noba. Nawe Nami. nginoba kanti. Hayi. Simo okay senza kanjani bafuna sekunjena phezulu. Cha bafo nje usisi uyasala la mina ngihamba ngemoto yami uzoyibona ukuthi wenza njani. Awukwazi phela ukungithatha ekhaya ungishelana. Angithi wena nje untwempu unama customer akho lapha efonini uzofonela icustomer lakho lezokuthatha lidrophekini. Itsini solution guys. Uyaqhubeka abafunayo because mina bengaqondile ukuthi kwenza kube nje. Into enhloso yami ukuthi wazi impilo yakhe kuba ukuthi wena uyaqhubeka naye ukuxolele ngempilo yakhe noma uyahamba. Uba wenza kanjani lesimo lesiseke. Cha kubhlungu bafo kumina bafo. Yabo le nto leyo. Ngobani bafo? Okay, kuze ngiphelele umsebenzi. Isikhathi sami sonke ngisichitha naye bafo. Ayikho into ebengamenzeli yona. Uma ekhaya lami nginika konke. Yabo le nto bafo le. Shuthe nomgodi awugcwale neyonto ezongibonga ngayo le. Yazi emakhaya bethi umuntu ukubonga ngaplate amasimba usebesha into enje. Into enje bafo. Angeke ngenze lutho razi ungangibamba. Ngeke ngenze lutho. Masisa. Eish. Ngiyawuza mntakababa ngiyawuza udiniwe impela futhi kuphatha kabi indaba le. Manje senza njani mfethu? Cha uyangixhaphaza lo muntu lona mfethu. Mengingazi ukuthi isikhathi esingaka. Ba methu sisi uyayiyeka lento futhi uqhubeka nawe. Uzokwazi uyiyeka? Yebo ngakwazi. Mawukuthi kodwa imali izothi xaxana yona. Yezwana. Shuthi angathandi mina uthanda imali yami. Ngazi ngisazi ukuthi Bafo mina ngiyalibonga usizo lakho shuthi ngoba mina mengeke ngize ngiyazi yonke lento le. Ngiyakubonga wena. Angikudinge emagcikeni akithi. Ngicela ukugcina ukubona la. Sizwana? Ngiyakuzwa. Uyangizwa. Bafo. Hayi mina ngeke mina ngiyazi nje iminyaka emingaka. Kodwa benganjani siqale sixoxe lento soba yithu uqala. Okay, ungaqala futhi axoxe. Awuxoxe ngizwe. Phela ngeke ngikwazi ukuxoxa la kusakhona amakhamera. Ukwazile ukusho ukuthi mina ngihamba nawe mhlaba wonke jikelele but awungitshela ukuthi umdesa ngomzimba. Akulula bengingelula ukuthi ngitshele. Mengelula, kulula manje ngoba kukhona lo bhodi lo. Uhlehlelani? Ngithi wena nje nawe uyasondela. Manje mengisondela nisuke uyaqala yahlehla. Qale nini lokho? Ngoba usadiniwe nje. Ngidiniwe yini? Mina mengibuka mina ngidiniwe. Udiniwe. Mina ngibuka ngidiniwe. Mfethu ubamba umjida manje uthi udiniwe ubamba umjida. Sifuna azafike lapha. Azangixhaphaza lo baba. So ilungisa. Azangixhaphaza lo baba. Ngiyaphethe. Ungiyaphethe obsomtethe. Ungiyaphethe. Yabona bafethu. Yabona mfethu. Olungensilima wena. Xolisa siswami. Wena ungensilima. Iphutha lakho leli. Yakutshela wena. Kodwa udiniwe. Ngizocela bandla. Awena Uhambe ungensilima thina wena. sokwazi umathenda. Sicela bandla wena uhambe. Uyohlala somewhere. Sikhulume nobhuti sibone wenza njani. If engafuni ukuza kuwena sohamba naye. Sifike emotini. Then ukuthi nahlukana kanjani. Thina bese sarequestela uye kini. Kodwa manje ubhuti ekanje usediniwe ngenxa yezenzo zakho. Ngixolise futhi ukuthi ngifikile ngenza into right.
kushuthi into e-right-ke ifike yabhidliza oku-wrong because beku-wrong lokho obukwenza. Kodwa-ke kulungile sizwami, sacala manje ukuthi ukushiya la sicala manje ungiboleke ne-mic uhambe sizwami thina-ke so-attenda mhla sesiqedile nalo bhuti. Sizwami ukuze ungcolele manje sizofika lapho but bese-ke kusinile uhambe it's hectic kodwa samsoza ukuthi uthini bafu mfowethu simisa kanjani bafu Ngani. Uyaphi lo muntu lo? Siyakahambi ukuthi angizothi awusamfuna nje ya kanjalo wena bafu usuyamasha nawo manje. Cha bafu, okay. Ngiyakubonga bafu ngokwenzile, it's fine. Ngiyakubonga ngakho konke bafu, but you won't understand bafu into sengimenzele zona lo muntu whole 2 years. Kodwa yena uzongibonga ngeplate amasini. Bayibona leyo nto le. Kodwa-ke cha ngingafisa ukuthi abuye sixoxe le nto le. Because akwazi ukuthi okay fine. Okay usegunyulukile. Ayikho inkinga, ngicela abuye bandla. Ngifuna ukuxoxa naye. Silungisa izinto. Ya ngifisa ukuthi silungise but alright. My sister, sicaba nje ubuye ubhuti sibuye. Ubhuti sibuye. Seza manje baba. Thathuba ufuna ukulungisa izinto usebenzisile umoya. Sicaba nje sisekela sibuye ufuna ukuthini. Uhlolo yami. Something. Uhlolo yami. Yaza nje 2 years udayisa umzimba. Okay. Ngiyabonga ukuthi ungitshele lokho. Kube yazi ngazi sengiqalile. Okay, njengamanje bese ngitholele lento le. Uyimisela ngokuthini? Ngayiyeka phela mawukuthi nawe uzongipha imali ethe ukuthi xaxa kancane. Imali ethe ukuthi xaxa. Imali ethe ukuthi xaxa. Bafu. Okay. Bengisacela sihambe soyikhulumela endlini lento le. Sikhulumela endlini ini? Silungisa izinto. Silungisa izinto. Yebo. Okay, fine. Singayilungisa izinto mina nawe yebo. But shothi wena kuningi okufihlayo because uqale wathi phone icishile. Shothi imini silima ngopopayi wakho mina Zandile. Lokho ngibekezela mina ngibekezela. Ane likhekhe lakhe ngathishu. Ulobu fake ukukhala ngithule ngenze ngathi angiboni. Kodwa wena namanje uyoqhubeka ngesilimo. Kuyafana nje nawe unelisi nje. Angizwa? Kuyafana nawe unelisi. Ayizwa ke lento le. Ndlela zonke nje imali. Yezo bafu. Embedeni nje week useless nje kahle kahle. Hayi sis kodwa nawe ngikubiza bafu ngikubiza lothi uzo ngijudge sorry. Ngenza njani? Ngenza njani into enjena mina baba? Kodwa nawe. Ngenza njani? Cela ubuze ukuthi ngenza njani imali yami engaka lo. Ngijwayela kabi lo. Awumbambe. Wena. Wena sibamba lo muntu mfethu manje usudiniwe. Shaya. Awazi abantu. Baza manje emini ukhona. Awazi abantu. Alala esipanini. Mfethu. Ngiyaphetha awazi. Uhambe mfethu. Ayisengeyilunga. Awazi abantu. Ayisaphelile. Ngesalunga. So nje bafethu. Abazi abantu. Ngiyisa abantu. Abazi abantu. Abantu mfethu. Bafu, ehlisa umoya. Usesi uyahamba manje ngoba ngiyakubona udiniwe. Usesi manje uzohamba aye kubi. Ngizomrequestela ahambe kubi nawe uhamba indlela yakho mfethu. Ungaphinde ngikubone. Ungaphinde ngikubone. Ngiyabonga bafethu. Umbambe mfethu usesi simrequestela. Ngiyabonga bafethu. Akhuleka ngisenza lutho. Ngemoto yami nje. Ehlisa umoya. Ngiyabonga. Emaphasi requestela usesiqala bese uyahamba. Cha, akusamele ngihambe mina. Ehlisa umoya sohlala nawe bafu la. Ehlisa umoya. Hayibo. Lo muntu angahambi. Nifena mina. Efethi ungiyeka mfethu. Ungiyeka. Ilaka liphezulu. Ungiyeka mfethu. Mfethu. Like I said, after God, fear. Ungiyeka mfethu. But that's it. Oye. Please do make sure you hit the like button, you subscribe, and always leave a comment.
and then hit the notification button so that when I come again and pop up on your screen saying what's good, what's happening, it's your boy Mr. Boss, aka I see the Sharpshooter, and we out of here. Yes, sis. First, kiss more, please. Kiss more. Since I'm getting some requestela lapho. Ngiyeza ngizokurequestela. Bamba lo muntu lo. Ngemotweni bafowami, ungiyeke. Amantombazane ayaxhaphaza. Ayaxhaphazana la mantombazane la eThekwini. Awuyaphethe. Ngicela ukuhamba ngemoto bafocela ukuhamba ngemotweni. Ayaxhaphazana amantombazane la eThekwini. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.